Ngibingelele kuphi nakuphi la kufinyela khona le channel lethu unqa phambili umkhanya ku TV bafethu inkulu indaba laphana wengane zakwethu uthibela ujabulile laphana wengane zakwethu mayibona igcokama elisha lingekho laphana kwi-top 10 yokhozi FM. Khumbula ukuthi ukwaposta izolo ey'nkundleni zokuxhumana ukuthi kuyosuka ukushisa manga-ke umthandeni ahambe ayofaka ingoma yakhe lena entsha azoyikhipha sabusha laphana sayikhipha nemeya kazwelonke. Mina ngiyafisa ukwazi ukuthi wena ngabe kuthini okwakuphawula ngalolu daba, ubona ukuthi kuhambe kahle yini ukukhethwa kwey'ngoma laphana ze-top 10 yokhozi FM. Uma umusha ngiyacela wenze okulungile sesikhacinzele impela ukuze uzothola ama-notification njalo uma siphosta ividiyo entsha. Siyi-channel lapha phambili umkhanya ukuthi sithi siyabona.